Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcine ezinikele emaphoyiseni umlisi ongadalulanga igama nesibongo obulale uMahosha emva kwengxabano ababenayo noMahosha. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakantwande Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Kuthiwa ugcine ngokuzinikela emaphoyiseni eBelfast Police Station eMpumalanga umlisi okuthiwa uthenge usisi odayisa ngomzimba. Bebevumelene ngemali yobusuku bonke. Kuthe ekseni sekumele akhokhele usisi wathi uzomayinaza imali yetransport nemali yokudla kwemali abebevumelene ngayo. Kuba sekusuka ingxabano usisi waphoka ngolaka maqede umlisa lo wakhetha ukumbulala ngoba bengazwene ngeprize yemali. Kanti umndeni kasisi kuze kube manje kuthiwa ubungakaziwe. Ube esekhetha ukuzinikela emaphoyiseni emva kwalesigameko. Kanti ke abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkuleni zokuxhumana. uNandi Hlubelihle uthe wenze into enhle kakhulu ngokuthambisa emaphoyiseni ukhohlakele besingekho isidingo sokuthi azabulale untombazane. Ngizwela umndeni kantombazane sengathi nganikwa isigwebo esimfanele abulele ejele. Uboy from the forest uthe ubhoti wonile kakhulu ngokubulala lo mdayisi, kodwa ke wabekusho kuhle kakhulu ukuthi transport nokudla bekumele vele akumayinaze iphuzo kanye nokunye usisi yena bese ehlulwa ukuzenzela lokho ngoba phela konke ubhoti ubekumayinaza emalini yakhe. uMashozi Mahlonga uthe indoda ekhulumela ukudla kungaze kufe umuntu nje ngenxa yamazimba azishe iyobhejwa the whole night ejele. Bafethu ningixolele ngama comment aqoshamile. Mendisa uPikachu uthe ayi isikhohlakala sendoda ubevele eshoda ngemali lo zavolo sengathi ke engalala ngokukhulu ukuthula umntana abantu obulewe. Usane Zwane uthe kuzima emhlabeni bengamtsheli ngani kungakaqala ukuthi izokwenza njalo. Awubheke nje sekuzokwaziwa ukuthi ibithenga wabesefaka ama emoji asemgqonyeni. Uhlengiwe Hlengi uthe cha kunamadoda agula ngempela songaze ukhulumele ukudla kahambe ziyomkhalela ngempela ngaphakathi naye aphenduke umfazi wabafana. Mozeri Mgazi uthe ayi isimbulalelani pho ngoba phela besekutholile ekufunayo. Umbali Zimbali uthe nabo masebedayisa bazibona sebengalwa nabantu besilisa bezwa ukuthi kubulawa abantu ngapha nangapha. Anyway sengathi engaphumula ngokukhulu ukuthula umphefumulo wakhe. Ibukeka inzima yokudayisa nathi bantu besimame asibayekeni laba sebeyabulala ke manje usathane ungaphakathi kwabo. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukuzokuphala kwakho khona lapha ku comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.